bona bazawupheliswa lapho waya bona bazawupheliswa Sisha njaba nje
Mshado lento baba. Amen. Cha igama lami nguThemkosi bangazi ngoChina. nguThemkosi igama lami bazalwane. Engizoba yi-program director isuku. Ngizocela nje ukuthi abazalwane ukuthi sibekezelela emini kungabi
Amen bazalwane, siyabonga kakhulu, siyabonga. Ngizongena nje ohlelweni lethu. Ngizocela ubaba wethu umvangeli ubaba uLehora uzosondela ngaphambili asamukele. Umoya uyingcwele Yesu Baba rata ho dumedisa ke ka ba se patshilo ba ntate le kgoro tla ema ke yena Leslie ntate le kgoro ke rata ho dumedisa baruti ka mopele dumedise le bomme dumedise le bashimane dumedise le baausi ke dumedisa kaofela phuthego ke rata ho le amohela hape ka thapelo ne kopa re kwaleng mahlo Modimo ntate Modimo mora
re kopa wena Mesia o be na le rona ntate ka re kopane mo re kopane ka lentswe re kopane ka wena ntate re kopa o be na le rona ntate o retele pele o be na le rona ntate re kopele le ba ba ntse ba lesile ba ntse ba tla ntate o be na le bona ntate ra kopa Mesia re kope wena ntate je ka ro tshepile wena o tshepile re kopa o phamise letsoho la hao di marona o be na le rona ka nako sohle ka lebitso la ntate la moya la moya Siyabonga ke bathandekayo ukuba esimtholayo bathandekayo ikakhulukazi abantu esize ngabo bathandekayo sibonga nje isithuba nathi uNkulunkulu akasinika sona ke bathandekayo ithuba ke leli sesilinde kakhulu bathandekayo sesize saphathwa ubuthongo saze salala saze savuka haleluya bathandekayo manje bekungathi uNkulunkulu ke angasinika amandla bathandekayo enkonzweni yomshado haleluya bathandekayo sibonakaleni phela ukuthi sisemshadweni ngiyabonga ke okungisukumisa ngojikelele indodana angibusisa ngathi ayabuya amandlami haleluya bathandekayo abese hambile angithi ngiyithanda mina izinto mazenziwa ngesikhathi bathandekayo ukuthi konke kuhlale kahle endaweni ande kube kuhle haleluya bathandekayo ngoba akubi kuhle uma siluza indaba yesikhathi isikhathi sishowa idiscipline bathandekayo manje esesikhathi ngizosisho noma yinini njengoba izwi lishilo ngelinye ilanga ukuthi kumele siyale kuyisikhathi noma kungesona haleluya bathandekayo manje ke ngaloko ngizothi mkhwenyana nomakoti congratulations uNkulunkulu engathi anganibusisa manje nami ngezwe umunye wabe ekhuluma ethi makoti kuhle ukushintsha isibongo amen wathi mkhwenyana kuhle ukushintsha umunye umuntu isibongo manje lokho kunama benefits haleluya bathandekayo manje uma kunama benefits siye sithi ke umshado lona manje uma sisemshadweni bathandekayo phela kuke ngoba ninkinga ngelinye ilanga nxa abantu bebizwa haleluya bathandekayo ukuthi kunomshado endaweni ethizeni kwaphunywa inkosi yathi mabahambe bayobiza abanye abantu ukuthi beze emshadweni haleluya bathandekayo
wabonakala ukuthi abantu abamenyiweyo abafikanga emshadweni. Manje kunenye indaba yesibili okanye umlayezo wesibili ophumayo futhi ukuthi hayi hambani ke sengisho ke engizohlangana nabo ngibuye nabo ngibatshela ukuthi they are invited. Angithi gogo Mbonga ngisahamba kahle. Haleluya. Umuntu wami angithi ngisahamba kahle. Angithi abanye bathe bazofike bapayise le ngifuna bapayise ke ngikhona haleluya bathandekayo. Angithi angiyile nale. Uphi wabathe bazokupayisa kuya umkhombe. Awuzweke ngiyabonga ukuthi lokupayisa kwabo Nkosi baba Nkosi akusanisebenzeli sengishoke nawe presiding ngoba ngizwe ngathi uwe okhulume kakhulu ukuthi uyopayisa hayi ngiyakunika lelo thuba ukuthi ungaya uyopayisa alelo bathandekayo manje bantwana bami ngoba ngaphiwa nina nginezwi ke okanye engizowahlukanisa mhlambe kasi wesibili engizoqala ku 18 ngifunda u18 bese ngiya ku 21 22 23 24 25 emva kwaloko ngiye kuba seKorinte bokuqala isahluko esesikhombisa kanti ivesi lizoqala ku1 ngithi 1 ngithi 2 ngithi 3 ngithi 4 ngithi 5 emva kwaloko ngigcine ngabase Efesu abesihlanu ivesi u22 ngizafunda nje ngibona ukuthi ngicina kuphi haleluya bathandekayo uma ngibreak down ikhuluma eyokuqala ithi ukudalwa kowesifazane idlule eyesibili ithi izaluleko nomthetho wokugana sisemshadweni la eyesithathu kube abaseKorinte ethi ukuphathana kwabaganene haleluya bathandekayo manje inezahluko haleluya bathandekayo ngizothi nami mangiqeda ukufunda akusekho engizokusho okungakanani ngoba bakhona abasazokhuluma emva kwami mina nje ngizofunda bese ngiyohlala phansi engizokusho nje kini ukuthi lokho enikwenzile kuhle uNkulunkulu engathi anganibusisa emshadweni haleluya bathandekayo manje umfowethu naye bengithi uzothi qabuqabu ngoba uye ukugcina ukuthi simshadise bekumele anisulele ngayo yonke lento le anika athi manje sekungani haleluya bathandekayo ngoba nathi sathi masiqeda ngamsulela naye ngamnika ngathi hayi sekukuwe haleluya bathandekayo manje sisezwini sisemshadweni bathandekayo benicela nje ukuthi singakayindawo ngeke ngithintele bona bake bajike la bake babuye bese siyabonakala ukuthi sisemshadweni emva kaloko ngiyobe sengithatha cela inkosi ithele umusa amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngithathele ke unkosikazi kaMkhwenyana and then ngithathele nomkhwenyana kaNkosikazi haleluya bathandekayo. Umshado sisemshadweni haleluya bathandekayo. Hallelujah.
umshado lento. Siyabonga abathandekayo sengizofunda nami sengiphuthuma abathandekayo sizofunda ke bathandekayo sithe uGenesis wesibili eyokuqala evesini lika 18 bese ngiyagcuma ngiya ku 21 amagama amnyama athi ukudalwa kowesifazana 18 uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa ngizakumenzela umsizi onjengaye yaqhubeka
bese ngiya ku-21 uJehova uNkulunkulu wamehlisela umuntu ubuthongo obunzima walala wayethatha olunye lwezimbambo zakhe wavala indawo yakhe ngenyama. 22 uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo aluthathile kumuntu wamisa umuntu amehlo bathandekayo semele ngithola amagenge amancane impela ngifundele la kala ku-18 21 bese Jehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Ngiza kumenzela umsizi onjengaye. Siku 2021. uJehova uNkulunkulu wamehlisela umuntu ubuthongo obunzima walala wayesethatha olunye lwezibhambo zakhe wavala indawo ngenyama. Wayesethi umuntu lo useyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami. Uyakubiza ngokuthi yindodakazi ngokuba uthathwe endodeni. 24 Ngalokho indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo. Haleluya. Bayakuba nyamani. 25 babehambaze bobabili uAdamu nomkakhe bengenamahloni. Haleluya. Siyabonga ke bathandekayo njengoba seyishilo ke incwadi ukudalwa kowesimame. Manje ngifuna sike sibuke mkhwenyana mayizothi ungakabi nonkosikazi ayishonga ukuthi ubuyindoda ithi ubumuntu. Haleluya bathandekayo, just a human being ngaphandle konkosikazi. Manje sibuka ukuthi unkosikazi uyakucomplimenta manje uma ezodalwa. Haleluya bathandekayo, ucomplimenta wena ukuthi manje ungabe usabizwa ngomuntu kepha ube indoda. Haleluya bathandekayo, manje indoda umuntu onjani? Haleluya bathandekayo, indoda umuntu ononkosikazi. Haleluya bathandekayo, kodwa oseshadile njengoba uswenzile. Haleluya bathandekayo, manje indaba ithi ngelinye ilanga awukuhle. Haleluya bathandekayo, ukuthi uNkulunkulu ukuthi umuntu ahlale yedwa. Haleluya bathandekayo, manje izwi lithi ngizawumenzela umsizi onjengaye. Haleluya bathandekayo, manje kuyoba kubi mfethu ukuthi manje usuwenzelwe umsizi onjengawe bese umuntu masongena endlini usubiza ngamanye amagama usuthi uphi lo mfazi. Haleluya bathandekayo, izwi lishongo ngomfazi ithi uzokwenzela umsizi. Haleluya bathandekayo, manje sekwenzele umsizi ithi niyawuhamba nonke. Ithi manje uthema sevuka wathi lo amathambo ami athi manje thina sesinyamanye. Haleluya bathandekayo, manje ngiyayithanda le ndaba mayizothi uzosuka kwabakini okanye uzosuka kuyihlo kepha unamathele kuye. Haleluya bathandekayo, manje ngiyahlanganiswa manje. Umama wakithi ngelinye ilanga ukhulume ngiyindaba yokuthi nxa unkosikazi ezonamathela kuwe okanye wena uzonamathela kuwe lapho sobashile kwenziwa njani. Haleluya bathandekayo, awusondele la mama wakithi nkaniwe mina presiding nawe Somani manje ngifuna umtshenge ukuthi nayo mina la enkonzweni ngamleka futhi nomunye wesibili awuze
ngizomphendula ngosibili ngibatshengise labantu abangazi laba abangazi laba yimi ngedwa ke engallowed ukuba nathula enkonzweni omunye umuntu hayi lutho alilibathandikayo manje na indaba alilibathandikayo uma kuba njena ke uma angithi omncane nangomdala lo unkosikazi omncane lo unkosikazi omdala engingaphambanisi manje uma ngibuke lo omncane kanje angithi sifela sithe ashiye bonke okusemuva alilokwazengayo uma ngizoshiya bonke okusemva kwami uma ngimbheka kanje yena uzobabheka laba engibashile kanti nami mangimbheka kanje laba abashile kubo ngizobabheka alilokwazengayo manje kunjalo nawe nkosikazi omdala uma ngiza kuwe ngubheka kanje laba bakithi abangale bathe ngibashiye kunjalo ke wena usuyababheka alilokwazengayo nami laba bakithi abathe ubashiye bakini manje ngokuya lena sengiyababheka nama bantu bamanhlaleni phansi amen injalo ke lento le bathandekayo ithi ke ngakho ke nina seninyamanye haleluya bathandekayo kunjalo ke unokuzwa ngelinye ilanga uma behamba abanye sekuqale isikhathi sokushona haleluya bathandekayo eyathi yahluphuka inyama kwenu kungani kungoba izwi lishilo lathi nina seninyamanye haleluya bathandekayo manje kube unyamane ke kuyabekezelelwa haleluya bathandekayo nihambe kahle endleleni haleluya bathandekayo engahlukani haleluya bathandekayo ngiyayithanda ngelinye ilanga ngingathi nxa uJosepha esebahambisa abafowabo sebebuyele ekhaya haleluya bathandekayo manje ngoba uyabaza abafowabo ukuthi kwakwabantu abanjani kunezwi okanye kunemessage akayisiyayo kubona uthi ke bathandekayo okanye bafowethu senihamba nibheke ekhaya nani ngithi ke senihamba nibheke emshadweni okanye seningenile emshadweni ningaxabani endleleni haleluya bathandekayo manje noJosepha ke wayibeka lo ndaba leyo ebashela abafowabo ngoba uyabazi ukuthi kwakwabantu abanjani alebathangayo okanye uyalazi nonyalabo lebathangayo manje nami ngizothi ngokuba ngiyayazi le ndlela lena manje ningaxabani endleleni lebathangayo uNkulunkulu anibusise sizongena ku part 2 manje upart 2 wethu sithe sekuyindlela angithi sithe bayadala sebeqalile sithe izaluleko manje kunendaba singakangeni kuzo izaluleko ithi-ke uJehova wayehla njalo ngey'khathi zekuthambama kwelanga ezobabona labantu bakhe akabadalayo haleluya bathandekayo uthi-ke ngelinye ilanga uma esefika akasabatholi kuposition manje mkhonyana kumele uhlale kuposition uNkulunkulu uthe ubize wena makabiza wena nawe uzoba nayo wakho haleluya bathandekayo usunoya wakho faka intshayelo haleluya bathandekayo ukuthi la sizohamba kanje haleluya bathandekayo manje ungasuka eposition sengisho izinto sezinjani ungayiyeki ngoba lishilo izwi ngelinye ilanga lathi nxa omubi ekuvukela ungayishiyi indawo yakho nawe nkosikazi ngisho njalo ngithi nxa omubi efika ukuvukela ungayishiyi indawo yakho manje sinenkinga haleluya bathandekayo ukuthi manje uthola ugoalkeeper sekakhahlela amagoli nangiyawo umunye sekahlela iwana siyabonga bakhulu kwethu ngenkulu ithi uyafika uJesu akabasabatholi kuposition manje useyabuza uthi Adam ukuphi na haleluya bathandekayo manje ihlabela isabela kude le ndoda ayisasabeli kuposition bekungathi nawe nxa usenkingeni usilenzile iphutha wazi ukuthi kuyaxoliswa haleluya bathandekayo manje uthi hayi Nkosi angikho kuposition nje kungenxa yalo onginike yena haleluya bathandekayo manje akumelanga masingena kuJesu sibe nama excuses masingena kuJesu singena sazi lebathandekayo singena sazi inkambo manje kunento abathi inkambo ngithanda ngilanga sizoyikhuluma ukuthi sihamba kanjani
uma sikuKristu haleluya bathandekayo kanti sihamba kanjani uma sisestradini haleluya bathandekayo manje ishila incwadi yathi abakuKristu manje ngesidaba esisha izwi lithe esilamukeleli nawe ngezwi engalamukela ningalitshela lona ngenxa yesikhathi mfowethu ngicela ufundele esini Sikufunda kwabaseKorinti 7 amagama amnyama afundeka kanje izeluleko nemithetho yokugana number 7 evesi lokuqala maqondana nalokho enaloba ngakho kuhle kumuntu ukuba angamthinti owesifazane. Number 2 kepha ngenxa yobufebe akube yilo nalowo abe nowakhe umfazi nalowo wesifazane abe neyakhe indoda. Number 3 indoda ayinike umfazi okumfanele nomfazi enze njalo endodeni. Number 4 umfazi akanamandla phezu wakhe umzimba kodwa indoda enawo kanjalo nayo indoda ayinawo amandla phezu wakhe umzimba kodwa ngowesifazane onawo. Haleluya bathandekayo manje sidlula kusekonstanza ke ikho ke uma izothi ulo obunginikeni manje kufuneka mkhwenyana nawe makoti nihlale ninje haleluya bathandekayo ningahlukani haleluya bathandekayo ngoba uma nizoqala nihlukane okanye kube negap phakathi kwenu haleluya bathandekayo kula uSathane akwazi khona ukungena haleluya bathandekayo ngoba kunjalo wathi uAdam ume eqhela haleluya bathandekayo kunkosikazi wakhe unkosikazi wathi umehamba eyedwa inyoka yahlangana naye kulapho ke isimiye ngakhona haleluya bathandekayo manje imanyano mkhwenyana imanyano ndodakazi ibalulekile kakhulu kumele nazi manje isokana kusona kusho ukuthi bekungamelanga vele sigane haleluya bathandekayo kepha izwi lithi ngalokho ke haleluya bathandekayo makube yiloko ngenxa yenkanuko haleluya bathandekayo ithi makube naloyo abe mfazi munye kube naloyo mfazi abe ndoda yinye haleluya bathandekayo amen ngathi liyaphambana ke kodwa nami manje engathi liyaphambana njalo kodwa ngizozama ukuthi ngilungise haleluya bathandekayo manje siyabonga bathandekayo ithi ke ngalokho ke makube indoda ibe mfazi munye haleluya bathandekayo ithi ke babe nje haleluya bathandekayo kodwa indaba enkulu ithi mabamazi uNkulunkulu Jehova ngoba maningambazanga uNkulunkulu anikwenza okuhle nabantwana abalandelayo abayibona bathi hayi baba nomama bahlukana haleluya bathandekayo manje bengathi besingayiqinisa siqinise kakhulu haleluya bathandekayo siyabonga sizofunda eyokugcina andlali ngomzimba haleluya bathandekayo aniphanishani ngomzimba indaba enkulu ithi unkosikazi akanasabelo phezu komzimba wakhe haleluya bathandekayo uwe mkhwenyana onesabelo phezu komzimba wakhe sengishoke nawe makoti awunaso isabelo phezu komzimba wakho kepha umkhwenyana onesabelo phezu komzimba wakho manje asidlali le game yokuthi masikwatelene hayi umzimba wami angeke uzuthole haleluya bathandekayo asikwenzi lokho haleluya bathandekayo noma senikwatile kanjani sizongena manje kuleya imethodology sithe yini itha the ti to two methodology utha sithe uthi thandanani haleluya bathandekayo OS2 uthi ke uthe thethelelelani haleluya bathandekayo sengisho ke sono senonene nikwazi ukuthethelelana and then omunye ubani uthi ayinanguthi manje mkhwenyana uthi uyanginyakazisa la ngikhona ngoba indaba ithi mele nithintane haleluya bathandekayo sengisho ke noma sombona ukuthi uyaflathela ubheka le mele umthinte
haleluya bathandayo. Angithi manje ku-green indaba ngapha besizokhuluma haleluya bathandayo. Sithe number 4 kwami. Utho uthi manje nithobelane haleluya bathandayo. Sengishobe noma umunye umbone ukuthi useyaphakama kepha indaba enkulu kumele nithobelane haleluya bathandayo. Hayi uthukani haleluya bathandayo. Manje la nikhona animekanga nje uthando haleluya bathandayo. Kepha uthando lenu kumele luthuthuke haleluya bathandayo ngazo zonke ikhathi haleluya bathandayo. Funda Thoko. Amen bazalwane. Haleluya. Ngoba seFesu 5 amagama amnyama afundeka kanje. Ukuphathana kwabantu kaneneyo. Number 22 abafazi mabathobela amadoda abo kungathi kukuyo inkosi. 23 ngokuba indoda iyinhloko yomfazi njengokuba noKristu uyinhloko yebandla yena ungumsindisi womzimba. 24 kepha njengokuba ibandla lithobela uKristu kanjalo abafazi mabathobela amadoda ezintweni zonke. 25 madoda thandani omngeni njengalokho uKristu alithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo. Number 26 ukuba alingcwelise alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. 27 ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo lingenasisihla nambimbi nanto enjalo kodwa libe ngcwele lingenacala. 28 kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo njengemizimba yawo. Othanda umkakhe uzithanda yena. Haleluya siyabonga. Manje nakho ke okugcina makoti nomkhwenyana zingane zami zasevangelini. Mkhwenyana ithi madoda idlulile manje kule gama lomuntu yanoma lo ngayi-human being usuyindoda manje usunonkosikazi manje kungakho izwi licomplimentile lithi ngokuba ubhambo lwakhe latholakala kuwena useyindodakazi manje ukazi ngezwa mangisesikolweni bathi uyakhulisa haleluya bathandekayo manje usukhuliselwe bonakala ukuthi uyindoda. Eyokugcina esitholayo manje sithe abase-Efesu ku-22 ethi madoda thandani omkenu njengalokho uJehova elithandile ibandla haleluya bathandekayo. Base yithi-ke bomama okanye bafazi thobelani haleluya omkenu amadoda wenu. Manje umama wakithi uke wachaza ngelinye ilanga athi ungeke wathoba mama uthando lungekho haleluya bathandekayo. Kanti nawe baba ungeke wathanda ukuthobeka kungekho haleluya bathandekayo. Manje this thing it complements one another okanye it's a glove esesandleni haleluya bathandekayo. Izinto ezingahlukani haleluya bathandekayo. Manje kumele uthande mfowethu uthande ngathi awusaboni haleluya bathandekayo. Sengishowe noma sebakubiza bathi hayi kunani ngapha usho ukuthi hayi bangamane bangathi hayi udlisile. Angithi sisho njalo ke. Uma umuntu eqala ethanda enza izinto eziright bathi hayi ngokubonga hayi uyagaya uphuma le ngakithi kwamhlaba uyalingana bathi normally bekathi umechayisa adlule ngale kubaba uLhore eFerenagini bese abuya sekabuya ngo past 20 sengisho ukuthi noma chayise ngo 3 o'clock
uyabona ukuthi hayi ekhaya bayazingena ngo7 ajike ngale kubaba uLholo sengishoke manje uma uke wathoba okanye wenza kahle okanye wahamba kahle endleleni uzombona uyathi noma chayisile kumele bathayise ngo2 o'clock yena bese achayisa ngo1 athi ngekhaya alibheke isikhathi baba uLholo athi hayi umkhotsi wakhe wakena lutho kungena kanti hayi bathi hayi qondisile unokubonga manje bathi nasetaxini ukhohlwa nanokubhadala ngalelo basikwazi baphumuze sowuphuma ngoba hayi ujahela unokubonga ngalelo bathi akukho ubi ngalokho kungani ngoba uthanda umkakho ngalelo bathi hayi manje ke kuba nenkinga uma usuthanda ngoba odoni angithi abakakwazi ukuthanda aleluya bathandekayo bagcine basho bathi hayi ihliziyo yakho njalo uyibona nalomuntu lo njalo ale basingayo hayi batshela ukuthi izwi lisho njalo lithe singahlukani okanye singaxabani endleleni manje ngaloko bathandekayo ngiyabona nomchairman libele kumbeka la esikhathini athi phela ungakhohlwa ukuthi namhlanje size emalini aleyo bathandekayo kanti sineyihambeli zethu nathi engengithandi thina ke kunento ke esesithi masikhuluma kuzwakale kancane ngoba sihlala njalo sikhona hayi awuthike ngilikhumule ke iKPC lasenkonzweni ngifakela kithi kwanxusa ngikuthembise ngithi mfana wami sengikwanxusa manje ngithi mfana wami uyabona ngikhomba kanjani ngithi manje angisasomfundisi ke sengiphumile emfundisini sengikwanxusa manje ukuthi nje ubona lokho ngithi uma uke walenza iphutha uzasithola kahle uma sila sigadile manje ke ngaloko bathandekayo ngithi uNkulunkulu engathi angathela umusa ubashadikazi bethu uNkulunkulu engathi anganibusisa anenze kahle nihambe kahle endleleni bake baphakamisa abantu exemini kwabonakala wathi mama wakithi hayi never go wrong ngiyababona ukuthi bangakanani nabashadile ukuthi it's the right thing to do alibathandekayo ungaregret ungazisoli sengisho ke noma esekubuza udoni athi do you think wenze into right umtshele ukuthi hayi ngenze right kakhulu alelo bathandekayo manje ke ngaloko bathandekayo ngithi nami uNkulunkulu engathi angathela umusa kuze bephakathi
bazalwane. Siyabonga kakhulu ipresident yebandla lethu. Izwakele. Haleluya. Isemshadweni. Awuyebo. La kufuneka khona amaqiniso. Amen. Mangazange kwaba neqiniso uzobhidla umshado. Ngoba bazothi besahleli besiyakhala ifoni. Awuyaphi. Abesiyayithatha uyiwala agijimele phandle. Uyaphi phandle manje? Ngoba sithula. Ungakhuluma kuthi manje. Kuthi manje sokuza manje. Yabhidla umshado. Ngicela le phone le. Bayikhala. Ungababikho sukumayo. Futhi ungababikho sothi why bo uphethe phone yami. Angithi ninyamani. Manje why nizobanga ukuthi why bo uphethe into yami. Athakukuhle umuntu. Ukuthi ahlale yedwa. Isithembiso esihle kangaka. uNkulunkulu yamdala umuntu yambumba. Uyabona ukuthi no kunokunye kushoda. Yebo. Uthake ngimakhele umsizi. Asazi ke masowulahla lo msizi. Sokubonakala inyawo phansi kombhede. Elinye babuyangena nazo inyawo. Ubaba makathi hawu lenyawo athi phezulu ayibusa lo ngoba babikho lo phezulu kwewardrobe. Khona olengo ukhiphinyawo ubaba ubona lo khiphinyawo. Ayangaba bese bazalwane na indaba kaNkulunkulu uthi ongithandayo akasidela kalahle konke. Mangabe namthanda uJesu noma uNkulunkulu lahlani konke. Nibe nyama yinye ningashintshi. Usazongena wesithathu athi ngimbonile esangambonanga eqamba manga uzobhidliza. Aya ngikho lapho bazona. Ake sibonge nje umusa nathi sigciniwe. Esithu iphilo nje. Asikolinde. Khuluma ngani? Umthetho wokugana. Iziluleko nemithetho yokugana. Number 1, maqondana nalokho enaloba ngakho. Kuhle number 2 bazalwane okay ucela number 2 gogo. Kepha ngenxa yobufebe akube yilo nalo abe nowakhe umfazi nalo wesifazane abe neyakhe indoda. Naindaba ithi naloyo abe nowakhe umkakhe nendoda abe neyakhe umfazi. Angabuzwa njengonkosikazi owake wabuzwa ngumSamaria ethi yokhamanzi yambuza inkosi wathi wena kanti umadoda mangaki wathi iphe yakho. Wathi nangu umuntu ezongitshela indaba zami. Angifuni ukuthi uzokuzwa ukuthi we iphe yakho.
hlakane yakho ungabuzwa ukuthi umadoda mangaki. Uyabuzwa umfazi waseSamaria wayengathembakali wayesebaqedile kubaba. Asithele kanti uNkulunkulu umbhekile ungasitheli wenze kahle nawe baba. Ngicela ungathi masongena kutholakala ukuthi kune-red lips la emuva. I-red lips yani manje kunomlomo kune-red lips. Pastor baba wena ubonanga nithi wenzela ukuthi umama afike abone. Umama methawu i-red lips ekabani hayi yasemsebenzini kusho ukuthi lo bekinaye sisebenza sonke mhlawumbe umama ungishayisile. Ngithi ungadlali ngeqiniso ungalithengi bese udayisa ngalo. Sebenza uqine ntombazana, sebenza uqine ufuna ulingise uwana noma sekukubi. Babehlala endlini yodwa ekameleni elilodwa nangumfazi usezele nabantwana. Yebo. Kodwa yayiphuma le ntombazana izobuhlungu ikhuphukele eshila. Awu yebo. Iyamemeza nje uNkulunkulu endaweni ebuhlungu enhlizweni. Kodwa imemeza uNkulunkulu. Zenzeka izinto bayahamba bakhwenyane. Umtshele noma sekukubi uthi ngiyahlala la mina. Yebo. Ngoba waye ekhaya uzoba inkingi. Ekhaya bazomzonda umkhwenyana. Angeke baphinde bafune nokumazi. Wena sewukhohliwe ujabulile ngomkhwenyane wakho. Senixolelene kuphelile. Bathi oh uyaphi lo? Ohlukumeza umntanethu. Ayike nami baba isikhathi sambile singabambiseli. Haleluya. Bekunika nje umlayezo loyo ukuthi uhlale emzini. Siphila ngalo leli gama lekho.
Ngiyanibingelela bazalwane. Haleluya. Igameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Njenge-elder ukuthi ngizobeka amazwi amabili amathathu. Khona indaba ekhululekile. U-Adamu mayivuka ebuthongweni uNkulunkulu ayemlalisa kubo. Uthi lo mayebona lo wesifazane. Uthi lo sekuyithambo lamathambanga. Lo sekuyinyama yenyama yakhe. Kwafika umoya omubi. Waqala wathi yilo azange sathe yilo ithambo lethambo lami nyameni. Wathi yilo ongiphethe. So ngicela ukuthi mkhwenyana ulo akasebenzi. Angalinga sebenzi. Uma ithululu lo stop sakho notsamala. Welcome to uyithande noma ivutha. Uyithanda. Nisho ukuthi ngiphethe nje imlayezo emibili. Umlayezo kaMkhwenyana sithi umthando. Kodwa ivesi engiyithandayo kwasi kuba seKorinte bokuqala evesini ka13. Isahluka sika 13 evesini ka4 iyalichaza uthando. Ithi thandele umndeni. Ukuthanda liyabekezayo. Alikanuka. Lugubezela konke nisho ukuthi noma ungabe umakoti sizofika sithi ha sibusiso bozenzela kanje leli. Manje sekukhona ubona sekunjani. Ngifuna ubatshela ukuthi noma ngabe kushaye ngejazi ubatshela ukuthi le jazi angifake lona liyangifanela futhi ningathi haleluya yilo ke bathandekayo ngifuna ukusho makoti nawo wami umlayezo khona indawo abathi shilo mama lehlekela ishilo empilweni yakho angeke uye ndawo amen ngoba bathi uhambe sekahluphekile wakhuphuka washona phezulu leshilo baze bamthuka bathi udakiwe wena lento ozoyikhuluma la ayisekho kodwa ngoba niyile shilo naye ucela lo mshado ngicela ukubuyisela kuNkulunkulu futhi ngoba nowana wabusela indodana ayicela kuNkulunkulu ngicela nawo niyibuyisele kuNkulunkulu angithi ucelile ubuyisele kumnikazi wakhe ukuze ukwazi ukulasta ngicela ukwehla bathandekayo ukuthi isikhathi asisekho bengifuna ukuba mude kodwa isikhathi siyangilimaza ngiyabonga mphathi